Alibongwe igama leNkosi. Hawu, amen bazalwane. Hallelujah. Glory to Jesus. Praise the Lord. God is good. All the time. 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 Hallelujah. Kom Jesu we. Amen bazalwane. Haleluya. Ngiyathanda bazalwane ukuyithoba kakhulu. Ngiyabona umama wethu khona ukuthi ngiyabingelela umama. Amen. Ngibingelela abafowethu nodadewethu naSunday School egameni likaYesu Kristu. Amen. Bazalwane, ngizobonga uNkulunkulu akukho kuningi. Amen. Enhliziyweni yami ke bazalwane nje kugcwele ukuthokoza ngoba ngiyakholwa ngisindisiwe. Amen. Angikhathazekile. Amen. Angisindwa. Amen. Ngoba bazalwane lithi uma ngabe indodana yomuntu isikhulula, siyoba ngabakhululekileyo. Hayi abakhululekileyo nje, kodwa abakhululekileyo impela. Fanele bazalwane sikhululeke impela. Amen. Bazalwane nje sikhululeke ngoba siyakholwa sisindisiwe. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane eyintweni zonke bazalwane. Ngiyambona nje bazalwane ehamba nami kusukela umnyaka uqala 2015 ngifika. Amen. Ngiyambona bazalwane usahamba nami. Amen. Bazalwane, kuwumusa kakhulu bazalwane ukuthi nje uJesu ahambe nawe. Haleluya. Kulezi insuku esiphila kuzona bazalwane, ngoba ziningi izinto ezenzakala ngisho nasendlini kaNkulunkulu. Ziningi bazalwane, siyabuka amacala bazalwane ku social media, abefundisi benza izinto. Amen. Ezingakhombi ukukhonza uNkulunkulu noma ukudumisa uNkulunkulu. Amen. Kodwa bazalwane khona lapho sibonga uNkulunkulu nakhona nje ukuthi sikhonze ebandleni ekuphakanyiswa kulolu Jesu. Amen. Ezingekho imfihlo. Amen. Ngasese. Haleluya. So bazalwane, siyabonga uNkulunkulu kumusa nalokho ngoba ziningi izinto ezenzakalayo la eDurban. Amen. Ziningi kakhulu. Amen. Kodwa sibonga ukuthi uNkulunkulu asiholele kule ndawo lesikuyona. Amen. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Izwi nje esenhliziyweni yami kakhulu nje kade likhona litholakala lapha kuJakobe. Amen. Incwadi kaJakobe ligcineni. Amen. Leyo chapter 2 khuluma bazalwane ngokukholo kuhambiselana nemisebenzi. Amen. Haleluya. Mina ke bazalwane, I believe ukuthi uma ngabe sikholwa fanele sikhombise ukuthi siyakholwa ngayo yonke indlela esiphila ngayo. Amen. So ingakho bazalwane uJakobe egcizelela ukuthi kusizani pho bazalwane ukuthi wena unemisebenzi kodwa ukukholwa kungekho. Amen. Bazalwane, haleluya. Kungenzeka ukuthi unemisebenzi kanti ukukholwa kukho. Kungenzeka ukuthi uza njalo enkonzweni uzokhonza, awuphuthi, kanti ukukholwa akukho kuwe. Amen. Haleluya. Ebese yaphinda futhi athi nako futhi ukukholwa ngaphandle komsebenzi kufile. Haleluya. Ungakholwa ukukholwa ukuthi uyakholwa enhliziyweni yakho, ngoba baningi abantu bazama ukuthi uyamshumayeza athi ngiyakholwa. Haleluya. Kodwa imisebenzi yokukholwa ingabonakali. Amen. So into ebalulekile kakhulu uma ngabe sesimamukele uJesu bazalwane, ngoba lithi izwi leNkosi usipha amandla. Okuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Therefore, bazalwane, njengoba sinikeza amandla ukuthi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu, singakwazi ukuthi senze ukholo olubonakalayo. Amen. Kona konke, bazalwane, esikwenzayo, indlela esikhuluma ngayo, indlela esenza ngayo, indlela esigqoka ngayo, konke fanele kukhombise uKristu. Amen. So umsebenzi wekholwa nekholwa ukuthi lizibuze ukuthi konke ekwenzayo kusaveza uKristu yini. Amen. Yebo, bazalwane, haleluya, ukuze izobalance ihambisana. Amen. So bazalwane, ngiyabonga uNkulunkulu nje lawo mazwi ekhona enhliziyweni yami. Ngiyabonga uJesu, bazalwane. Haleluya. Ngajabuli, bazalwane, ngajabuli. Amen. Ya, uJesu sakusizile. Amen. Ngisabanjiwe, bazalwane, angizibambile mina, kodwa kubanjwe ukukholwa ukuthi, bazalwane, uma ngabe uJesu sefikile, ngenze according to the word of God. Amen. Ngoba, bazalwane, mina kube ngathi awufakazanga ungasho ukuthi mina kungathi ngizona. Amen, bazalwane. Bazalwane, sakholwa ngajabula, bazalwane. Bengabonakala enkonzweni, angidli izolo. Haleluya. Ngisahleli nje, ngisabanjwe isandla. Amen, haleluya.